Your boy Shagete. King of my assassin there. Turn around. Yeah, sibonzakho ngani ngamathiphe kasetshenziswe. Elenyo ngasethi noma diphuthi la. Into enzayicho lingansoli camera, ma viewers lingansoli into enzayicho. Ububi bakho njengani uyimpisi. Hello. Mshap. Ilipsi bandela ngani Rachel. Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat more vibes with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more vibes, something. What's up YouTube? It's your boy Luis. What's up YouTube? It's your boy Official Mandis. Cala ngapi? Hayi bizo lami ngipinki. Yes. Asmesh. Pass. Mncane. Smash. Smashela. Crisp. Angazi kusho umuntu ongamazi. Uyafutha pass. Akagezi. No. Into enzayicho lingansoli camera, ma viewers lingansoli into enzayicho. Ububi bakho njengani uyimpisi. See. Never get special pass. Pass. Kaide kuri camera. Pass. Ndaba. Amazinya yela ngani kwadlala last year. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Tell this. I got so repeat. Oh, see. Tell me, I was there. I pass. I think that. One point. Smash. Pass. Pass. Ndaba. Akakho crispy lo. Hey, banna. Injani sisi? Hey, banna. Siyamnana, ndiyafika khona ngapi. Si. Hey, what's up YouTube? What's up? Hey, bafanini. Oh, shy intro. Watshela ukuthi ngubani. Ula baphethu ibizo Royo. I think that can you just we crazy you think ikisi yavuma jump hey smash your pass yes wow pass aba Ukraine siyabona sebegcine uqeda umpass singathi unjani yora ibody slender yeah siko ya smash your pass smash oh smash ikhala oh smash ikhala smash kala zingathi le kala mfita yeah siko ya pass Ikhala ndani. Lapha ngathi ama era lapho wayikona ama era smash upass Hayi ngingangeni. pass nje umpass hayi body yeah siko lapha Qala uthe right. Haba. Lobungozi. smash upass smash athi yakhe Hayi boya. yeah yakhe smash upass pass hayi wena ngathi we rasta Rasta na disaida. smash upass smash kanye camera chi Hayi camera ngibani? smash uyiswi ikhala swi Si wonke si. okay swi Ona vele wonke kwayisi. abonke ukini Wonke ukini. Si. Sasingapha.
Otama chance. Ungena ngawo. Asi. Sesingapha. Ngongina. It's a girl, Kimberly. Special pass lapha. Smash. Indawo ithi smash. Right. Lapha ke. Smash. Indawo ithi smash. All right. Umntwana omncane. Akuda Hayi. in smash. Smash. Nah. Lapha ke. Smash. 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 Usala nini? Si. Lenyora. Hey, what's up iso boy lenyora. Sida ban. Batshela ukuthi ungubani mfana, batshela ukuthi ungubani mfana. Mina nyumbe kuthemba bambiza ngo-Tupac Shakur. Abazwanga ngubani? Bekuthemba bambiza ngo-Tupac Shakur. Tupac Shakur. Hello. Aphasi. Hambe emunyisa. Akadithala endlini wani. Smash. Wow, smash. Uyachaza. Lapha ke. Special pass. Pass. Indawo. Ubuso bendoda. Not nice. Lapha ke. Special pass. Mix them together, make something like pop. Lapha ke special pass ngani? Pass ulobuso besithende. Kumphendule. Special pass lapha ngani? Lapho. Pass tudla ngathi fridge yomkhaya. That's a bar. If they don't feel it, they're not popular. Special pass. Pass. Lo sipho esiqedele oxygen. Sipho ntwana. Kwakho njani Yena wakho njani? Pass. Wathi pass. Obuba zathu zalwe indoda. Sesikuwani? Type in for My name is Lauren Mwale. Now I'm doing smash pass. Hello. Shaky, my car. Sharp. Hello. Sharp. The lips ibandela ngani Rachel. Nampu ubuso bakho. Hello. Sharp. Smash. Hello. Sharp. Smash. Hi. Amfana mi azinukela yo idoti. Sharp. Noma ungumfana kodwa sungazi ube lesishapa ngane senja. Hello. Sharp. What's up YouTube iso boy lenyora. Singa sisebafane na. Sikulori. This is the polero zwadi busa. Khoba. Pass. Indawo. Elenyora ngasethu noma dliphuthu la. Mike Kidana ntwana. Smash. Enchal 360. Turn around. Shut up. Yeah, Zibuni zakho ngani ngamathiphe kasetshenzisiwe. Bishop. Amnanyali uthi muhla but ukuthi ibody count yakhe ilingana nama followers kaSiya. Wena I smash. Hello. Right. Anyali black is a beautiful color but yakho yobushap.
Guys, that's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not. 1K. That's a bar. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it. 100 subscribers. 100 subscribers. So saying getting personal. Singapila. Hey. Ibizo lami nguFaith. Smash. Alright. Lapha again. Amalipsa amakhulane sithendisa sangoni. That's a bar. If they don't feel it, they are not. Smash. Oh, that's another bar. Smash. That's a bar. Smash. Sikuphi la? Semankazaneni nani? Ah, sebafaneni ngaphi? Lapha. Chai intro manje. igama nguSiyabonga bambiza ngomkhonto D1. Konto D1. Yo. Z1 Smash pass. pass Wow, umpasa. ulesishwapani izivunza bogugu kambe gesi bizothatha iroloni kimi Yo! nje mina ngcono nje ngini ligeza ngegreen bar. Hello Z1 smash la Wow, smash. smash amuhle Ngakhi. Afuthi yakhe intana. Abakuncisha. That's a quick. smash la Smash. muhle nje Yavuma ukuthi umuhle. Bathi bengimhalela. Simtshele. Amfana ngizwa ngani yanukela ngani kwafela igundwane ekhwapheni yo. hello Z1 smash la Oh, this smash. amuhle nje esindlela Z1 uhlekani manje why are you laughing why are you laughing smash Akaqedi nje. Lapha ke smash pass. pass Indaba. ulobuso bendoda Yo! Buya. Don't visit Amazinyo. I like it because yellow is my favorite color. Sorry. Yeah, lapho umuntu osesikuya uyafiwa. Umuntu osesikuya uyafiwa. Ekwazi cha ngena ngifuna umtshela ingoma kaba ekabhodloza. Sho. Hayi abafana baningi. Yeah, izola nguPrince Jafet. Sho. Izola nguPrince Jafet. Sazokhala indaba. Yes. Right. Pass ngiyakuzwela. Womphasa. Hey. Umntwana. Asidale keep iziso. Umntwana, dale keep izisu qinisile. Pass. Ndawo siphasi la. Umntwana kabalwa ngathi mangabuya ngiyokhofa. Lapha. Ayokhofa vele. Lapha futhi yokhova. Lapha ngabe yokhofa. Lapha Lokhu phezulu kobuzi. Wena mfana mugqoka iNike lika 2020 mfanani. Stindi. Anyadlula abantwana. Sispende lo mastori. Ngicela lami Mana nje. ngongungena lama hayi Ungasondele ngendlibe zakho eziphaphile ngani ngezomvundla. Lapha yena pass womphasa. more likes. Singapi la?
Ibizo lami Nyingu. Ibizo lami Nyingu Cinderella kusazokhala abantu bapha abantu. Lapha phasi. Ngamalipsa ngani ngayethwasa. Kamduze. Endlebe zakho lezi ezimisa ibhasi izandla sesikhwameni. Abazangena lapho. Ebasaba. Uyangicela ngawuchokanga. Emsaba. Ebasaba. Lapha. Emsaba. Awushegede always. Ini. Singaphi la? It's your boy Shegete. King of Assassin dala. Ya sasa yini dala. Uyakhuluma kube. Alani machensi lapha liyabona manje. Awufuni ukukhuluma, What is this? Frontali. Let's leave it like that. But go and install the yabona inwele install ibhanzi asikho lapho smash Why is it smash? I don't fit smashing mfana. Why is it smash? Hello. Why is it smash? Hello. Hello. You see? Smash. Yeah, I'm saying easy. So see, sebephelile. Entombi sibangeni. Akade soyiphiki abantu kade bekhona. Sacha. Si. Fungena uphi? Upangwe. Next week man. Next weekend. Si futhi answer. What's up YouTube? Oh, sungena. Nango lapho sebheck. Weyizo. Hey, siyakha Ntombi. Ntombi. Yeki skole Ntombi. Smash. Ice place smash. Lapha yini? Malisema kulani sithembe sethwasa. No. If they don't asimeni kahle phela. What's up YouTube? It's your boy Lenyora. Batengise, bashowe. When it's done. Hey, what's up YouTube? It's a boy official Mandisi. Don't forget to subscribe. How many subscribe mafana? Subscribe nga. 2. Sisekake. Asesivala.